Ndawo mkhulu, ndawo andikunamandaba. Siyanibingelela-ke makhosi amakhulu. Uyanibingelela-ke umkhulu wasemakhosi indaba enhle exoxa ngofakazi. Unozigemegeme-ke naye-ke ngale zakwethu. Siyawubonga-ke nje uJehova esasigcinile onyakeni omusha. As promised-ke ngane zakwethu njengesethembiso enginithembise sona. Namhlanje ngizonithulela i-video about ijazi elibomvu. Sawuqhubeka namajazi nje. Ijazi-ke elibomvu singane zakwethu, singane zedlozi. Ijazi elikanje. Before ngiqhubeke nale sihloko sejazi, ngizocela wena osaqala ukubona ubuso bukamkhulu wasemakhosini, oqalayo ukubona le video ungakaze wabona ukhuluma. Please subscribe on your right hand side. Lapha there's a button nje ebomvu, there's a button like right angle obani ngiyakhohlwa. Ibhale nje ngokumhlophe yathi subscribe. Please press that button ishintshe ibe grey in order uma usathanda ukuthi ubukele ama-video kamkhulu noma uthandile. Uxhumane nomkhulu laphana kwi-comment section and please watch this video up until the end. Ngiyabonga ngane zakwethu. Lana-ke izingane zakwethu, izingane zedlozi, sizokhuluma ngejazi la elibomvu. Ijazi elibomvu-ke izingane zedlozi lime kanje. Ijazi leli lomoya wokuthandaza, lomoya wabaprofiti, lomoya wezithunywa ezingahlabi. Ngelinye ilanga uma ngithi ezingaphiwanga ukuhlaba, ngizokumisela ukuthi kusuke kuyizithunywa ezikanjani. Futhi lelo jazi, ijazi lezalukazi. Ijazi nje lezalukazi. Kodwa-ke uma kuyizalukazi phela akusho ukuthi umuntu wesilisa ngeke aze aligqoke, seligqoka umuntu wesifazane, cha. Ngoba phela umuntu nomuntu uyaye aphiwe lokho akuphiwa uthola ukuthi ungene isalukazi, umuntu wesilisa uthola ukuthi ungene amadoda. Kodwa-ke ijazi lezalukazi imvamisa ijazi lokuthandaza, ijazi elisensa kakhulu. Liphiwe kakhulu into ekuthiwa ubuprofita, usuke nje impela uphiwe kakhulu esimeni sokuprofita sokuthandaza. Uma ngabe uclean nje futhi kakhulu angeke lize likusonde. Liyakuvezela yonke into osuke kufanele ukuvezele yona. Lana-ke ijazi lezalukazi leli likunika-ke amandla when ulimbatha. You will get the feeling yokuthi no man, there's something wrong that happened. Kunento engahambanga kahle during your past experience. Uma sithi the past experience, kuyenzeka phela unikezwe leli jazi, unikezwa izithunywa zakini. Thola ukuthi izona lezoyithunya zakini noma zawonye ukulume ezithi no mntanami awukuhamba ulungise, ngoba liphiwe amandla ukuthi likutshele ukuthi no khona into ehamba yangabe isenzeka. Ingakuyijazi la prophet khona into ehamba ingabe isenzeka kahle. Lijazi ke likwazi ukunikeza lawo mandla nane access yokuthi yipi isolution ongayithatha ukuze ukwazi ukuthi ebunzimeni okubo ukwazi ukuthi ulungise le yanto okuyiyona yona eyinkinga ongayenzanga kahle. Kwalo mhlasimbe wena ongayenzanga kahle noma isidalwa siyasho ukuthi no man la sahamba khona kukhona lo wrong lona ngamaphutha mhlasimbe angekho right esidinga ukuthi uwa correct owalungise, njengoba phela nawo sesiwembathile sakunikeza amandla. Lana ke likwazi ukunikeza kanjalo ukuthi there's something wrong that happened before the past experience. Kungenzeka mhlasimbe your past experience ukuthi mhlasimbe the time usakhula, kungenzeka ukuthi the past experience ngalenkathi usephehlweni no isidala siyakwazi ukunikeza lelo jazi sithi no man awukuzama ukulungisa leyo ndlela, ngoba kodwa sesifuna ukuthi uhambe ngokwendlela yamandla aso, ngokomkhondo nalendlela uJehova asiphe yona, nawe uphiwe khona. Khumbula phela okuphiwe nguwe, ukuphiwe isidala sakho, nawe okuphiwe izithunywa zakho, lokho kuyisona sipho uNkulunkulu nawe akuphe sona. Lana-ke izingane zakwethu into ekanjalo ijazi lihamba bese libheka ukuthi no, it gives you the feeling kuwena, kusukela kuwena egazini deep down, lize likuvulele ngisho esimeni sokulalela wena uqobo usalalela endlebeni zakho. Ngibonga ke ngane zakwethu,
akukho okutheni engingakuchaza ngale jazi nami olwami ulwazi engingathanda ukuthi ngilishareishe nani ilona lolo kuleli jazi elibomvu. Ndawo ke makhosi amakhulu, amen. Kwabaningi siyohlangana ngesonto enkonzweni la sesikhuleka khona ingane zakwethu. Ningakhohlwa ke kwabagcina isabatha omkhulu akanqeni wena ogcina isabatha ungafika nala ekhaya Nkosi yami liyagcina ukuhlonipha nje umthetho wasekhaya. Makhosini umkhulu uyiSayoni impela. Ngiyabonga ingane zakwethu ungazenyezi nawe ukufika kumkhulu wasemakhosini. Kulabo abathandayo umkhulu wasemakhosini uyathola ku 072 887 1995. Umthole lapha ku-email yakhe ethi mzophilawontuli@gmail.com noma umfonele ngqo ku 067 906 2838. Ndawo makhosi amakhulu, amen.